Man. Oh, sorry, Nkosikazi. Lenjakho kanti ifisa nini? Nja baba, umshana wakho lo wabulala uma wakhe. Uma wakho washona iqeda kuthetha lo. Wamshaya ekhulelo. Hayi man, nkosikazi. Sesokhuluma ngento ezakudala manje 22 years ago. Uyabo, njengoba singenayo ingane, ugift uyisipesifela kumdali. Isipho. Wena koqala kwenyuma awusayi. Ungazongibhedela manje. Man. Hayi. Uyabo, uyahamba ubuye udakiwe. Uthi ngizokhulelwa kanjani? Yebo wena dude. Umthetho wakho ufesa nini wena? Uncle ngidala ngikutshela ukuthi ngiyafesa uncle ngisalindile nje ngafakile ama CV. Man, who taught you from a heart? Yo, I didn't tell me I'm angels or no 66 so I am dead tired. Hey, ukudina nokungadina kakho choma nje ndiyadinga andikudala ndagqibelo yazi ke nawe ngiyabona. Awazi nami nje ever since wathatha ubusy ndikubona here and there. Ndibhizi intoni ngoba nje sinama problems nalapho kulo mshado nje. Sanibonani bosisi, siyanamkela la ekhaya kwisakhe sport ngala internet ngapha ikhishi njengoba nibona email ngabe nibuka. Singanitholela ukuphuzwayo. Yes. And orange juice please. No, I'll have a coke. Alright, thank you very much. Ice. And ndithe choma nje kudala ndagqibela and vele ke ndinengxaki vele emshadweni wami. That's why ndikubizele apha. Ndingatshata nje how can I help you? I know you always got a plan how. I guess I can sport like ngiphathele ntoni. We've been trying to get a child but dololo akwenzeki next. 25 years. Ninoke no Vincent andikabi namntana nangu. Yeah. Ayikho ingxaki we both fine. We problem yakhe. He started drinking heavy the day kushona umshana wakhe and akwenzeki next. So, okay. 25 years no child uyasela kushona umshana wakhe. Fine, that means mhlawumbe ingxaki ipha ekuseni. Ufike the night ukusele. Yeah, vele ingxaki ayikho ngoba kufuneka ndize. Do I have to come with him or kuzokwenzeka njani? No, she because iplan enayo name is that sokuhlanganisa mhlawumbe nomnye umuntu and then ke ngizokwazi ba yakube naye Vincent. Now it's gonna be an artificial insemination okanye izokwenza njani? Kwakuzobonakala. Ayibo ithengo. Akazoyazi obviously into akayazi ayizomlimaza and ngifuna umntana. Yeah, I do but ngeke andiqondi le plan yakho. Ufike office yami I got you. Banjani? Udede wamakazi. Mfethu ucela ungenzi CV lana mfethu. Umawo. Uzongithathele. Okanye. Shukrisi. Awungalengwa Nkosi yami. Yona mfana. Ngishudele. Ngiyabuza lele la kusofa. Malume yazi ngiyangena nje manje. Ngiyangena nje manje kubuzile. Usaqhubeka nokungenza isilimo. Futhi mina isilimo. Imini isilimo. Hayi, wathani? Malume inkinga yakho vele.
Ungishayela. Hlezi ufuna ungishaya wena. Ha? Ungishayela. Hayi. Uyangihwesa futhi. Hayibo baba, yindaba uphansi. Angani le nsha yakho nje. Uyabona ke manje yakwa? Intsha. Yabona anti. Gift. Malume wakho lo. Nami anti nginemizwa. Anti umuntu. Zathi ngisuka ngikutshengisa ukuthi nami ngiyindoda. Ha. Lokushaya wena uyazi. Hawe. Sukuma baba, woze kamera. Hey. Nabona nje ngishaya. Anti. Kanti mina kufanele ngamenzayo malume. Why ngizonda kanje? Come to me my son. Ungamhlali. Benza kanjani umntwana njengibulele? Sasa lakho liyakudinga. Suma hamba